Sanibonani, umqeqeshi wensizwa lo. Bathi ubhontsubhonsu nqanje ngephuzu matshitshiko man. Bathi umfane mpane simncane udaka bade dabethi mdala ntica bamsukela bakathingana ihlaza cha. Ufunza abaphathi bezwe nqamelana lo doblishes bathu ntombi zimdonsa ngajabe zithi umuhle webhontsubhonsu. Umuhle wamatshitshiko man. So mfowethu yabona kunabantu abakholelwa ekuthenini hayi mina anginayo inhlanhla yamantombazane yabona ngiqonya kodwa akayikho inkinga ngoze ngiqonywe mase nginemali yabona kunabantu abakholelwa kanjalo ukuthi hayi njoba intombi engayitholi lokho kudala ukuthi imali akanayo. So isolution yalokho ukuthi azaze benjani azazabe nemali. Uma esenemali ukholelwa ekuthenini imali iyona ezodonsa amantombazane ezele kuyena yabona. Ukholelwa ukuthi nje imali izonjani izozitha amantombazane ezele. Kodwa mangabeke sekuthiwa siyakubheka lokho ukuthi kuyiqiniso kangakanani. Sesiba nje sesibheka ngokwe reality ukuthi ngempela kunjalo yini. Yabona imali kunikeza iadvantage. Yabona just like ibhola. Yabo mangikwenza isibonelo ngebhola. Let's say mhlawumbe udlala home. Yabona mangabe uyiteam udlala home. Uba neadvantage ukuthi okay hayi udlala ekhaya. Yabona unesupport eningi ihlwele. Maningi amathuba ukuthi uwine. Ngobani udlala ekhaya. Kodwa yize kunjalo udlala ekhaya. Akusho ukuthi ngeke there's no guarantee ukuthi usuwinile. Yabona usangawuthola u3-0 ushawe nje impela uzonabe 3-0 khona udlala ekhaya futhi sijwayele ukubona lokho kwenzeka. Ushawe nje impela ngathi ushawa away kanti ukuphi usekhaya ushaya phambi kwehlwele yabona. So ukudlala home akusho ukuthi as much as une advantage akusho ukuthi usonjani usuwinile igame. So nokuba nemali akusho ukuthi mangabe usunemali amantombazana azobezela imali iyawadonsa amantombazana ukuthi hayi nangu nemali angize kuyena cha. Ikunikeza advantage yabo ukuthi izinto zakhe zibe lula. Kodwa yize kunjalo there's no guarantee ukuthi usuzoqonywa nje ngalula kanjalo just because unemali yabona. So ingakho ngizwa ngisho kanjalo indaba ungizwa ngisho kanjalo ukuthi there's no guarantee ukuthi mangabe usunemali uzoqonywa ngalula kanjalo. Ingoba zikhona ishimani enjani ezinemali bahluleka ukuthola intombi khona benemali still bashimile benjalo. So nawe phuma kulelo zuthu yabona ningaselenzeke kuwena ukuthi ube njani ishimane esinemali yabona. Ngoba there's a possibility ukuthi yenzeke leyo nto kuwena ngenxa yani yokuhluleka yabo mohluleka ukuthola intombi manje ungenayo imali. So ke mawusunemali akusho ukuthi uzobe usuzithola kalula yabona. Nakhona labo zobubathola abantu abanjani abazobe beza ngoba bezo mhlambe ubanunisele ngemali because unjani uyishimane vele ishimane senze njalo. Sinunisela amathekeni ngemali eze yathole lokho akufunayo noma sikora nje imali esisebenzisayo ukuze sithole lokho esikufunayo. Akakwazi nje ukuthi yena azikhulumele yena as much as ena imali azenzele izinto zakhe zenzeke. So yini into emshayayo umuntu okholelwa kanjalo ukuthi hayi mina ngoze ngibe nemali qala kuyimanqo ukuzethemba. Yabona ukuzethemba mfowethu mangabe uyinsizwe engazithembi usukulimele ngendlela eyisimanga. Yabona mangizokutshela iqiniso akekho umuntu othezalwa ebese zithemba nje zalo yabo. Kodwa uyakufunda ukuzithemba. Uyakufunda kancane each and every day. Lo 1% ongenayo ukuzithemba iwona okusizayo ekuthenini ngelinye ilanga. Ngeke akekho umuntu okustage sokuthi ake sengi 100% manje ukuzithemba kwami sengifike ekugcineni kokuzithemba kwami. No, each and every day we are add i% lokuthi hayi yabona nawe uyazithemba more yabona. So ingakho mangabe kuthiwa ubona itheke nje lapha yabona umuntu ongazithembi mangabe ebona intombazane lapha ayithandayo ngenxa ukuthi akazithembi uzoqala enze njani acabanga nayi le ntombazane ngiyayithanda ngizokwenza njani. Okay ngizoya kuyona ngizofika ngiyibingelele bese ngenza ubani nothi wenze njani ucreate dialogue kuphe emqondweni nakho ukuthi okay uyaplana kahle ukuthi nake ngizofika ngikwenze
Ngofike ngibingelele bese ngikhuluma nawo kanje bese ithi yona bese ngithi ucreate leyo dialogue kuphi ekhanda lakhe indaba akazithembi. The moment ecreate leyo dialogue ekhanda lakhe kwenzakalani? Boom, uvalo. Lenze njani uvalo? Ugudu seliyamshaya uvalo. Then agcine enze njani? Agcine engayanga lapho. Yabona indaba ukungazithembi ukuthi azothi mayefika lapha yana afika bhede noma aphoxeke noma ngahambi kahle. Kanti mangabe uyinsizwa ezithembayo uyazi ukuthi okay angidingi nanokuthi ngize ngimplanele umuntu just ukuthi ngiye kuyena ngoba ngiyasithemba and we understand ukuthi lo muntu uyakuyena ubani umuntu akusona isilwane ngeke uzulimale. Yabona ngeke akho gazi elizophuma. Yabona uyazithemba nawe ukuthi hayi njengoba ngiyakuyena umuntu le ngiyakuyena. Yabona mhlawumbe ujwayele ungizwa ngithi mangabe uvakashela umngane wakho uyayiplana nengxoxo ukuthi okay njengoba ngiya umngane wami safika esikhulumeni nomngane wami uyiplana ingxoxo. Kodwa mangabe usunomngane wakho uhleke uzulala phansi uzophuma inyembezi noma uzokwenzeni awuzange uyiplane yonke lonto. So kube nje ukuthi hawo nahlangana naxoxa futhi awukhumbulana ukuthi ingxoxo neqale ngani. Yabona ngoba nomngane wakho ufree ukhululekile uyazithemba mangabe unayo. Yabona kodwa into ekufanele uyiqaphele yabona mangabe uyinsizwa ukuzithemba kwakho akufanele kube ukuthi kudependa entweni ethize noma kubambelelwe entweni ethize noma komunye umuntu noma entweni ethize. Ukuzithemba kwakho kufanele kube njani? Kufanele kube kuwena ngoba once kwangaba kuwena let's say mhlambe awuzithembi mangabe imali ungenayo ngenza isibonelo yabo awunamali yabo nje uphansi awuzithembi yabo nje ukhathazekile mangabe usunemali hayi uyazizwa ukuthi hayi mina ke manje. So usukuyinkinga umuntu mangabe unjalo ngoba kwenzakalani imali mangabe ingekho. Yabo ukuthi uzithemba kwakho uzithemba imali mayisikhona kuyavuka ukuzithemba kwakho. Inkinga ke leyo ngoba nayi ithekeni usuya kuyona fika iyakuphoqa mhlambe yakuthatha time ubi yabo wena noma nje hayi ungifanele usiyona tap yami noma ikutshela whatever into ezokushiya udangele usuyaphoxeka ukuzithemba kwakho sekusukile. Yabona sikuthathile ithekeni ehamba nayo. Yabona alikho icala ekuthenini umuntu akuphathe kabi ngento ayishilo ngomlomo wakhe kodwa akusho ukuthi lokho sekufanele ulahlekele ukuzithemba kwakho. Yabona ukuzithemba kufanele kube into ekuwena engeke izisuse umuntu engeke izishake umuntu. Yabona ukuzithemba kwakho ake ngenze isibonelo ake sithi mhlambe utshala umbila awukwazi ukuthatha umbila uhambe uyotshala kamakhelwane. Umakhelwane angabiyile mangabe sekufika izimbuzi noma inkomo sezudla umbila uzoba nenkinga. Yabona kanti mangabe uthatha lowo mbila utshala kuphi utshala kwakho uyazi ukuthi hayi ngibili la ngikuvikele inkomo lezi zolozifika nje zithi zigudla ucingo ngezikwazi ukungena. Yabo so ngithini ukuzithemba kwakho makube wena kungabi ungadependeli ukuthi umuntu utheni noma ithekeni ifike yathini waphoxeka usushwabene awusazithembi uyasaba angeke usaphinde uyoshela wena amathekeni ayaphoxana. Lapho xoxana amathekeni ngiqala ngawe yini? Yabona ayaphoxana vele kodwa ngitshela ukuthi mfowethu labantu abangaka emhlabeni lamabhiliyoni angaka abantu emhlabeni abaqonyiwe bona benza ngomlingo yini? Abenzanga ngomlingo nabo badlula lapho baphoxwa kodwa abazange badangale bashiye kanjalo ba give up baqhubeka ngoba impilo iyaqhubeka. Akusho mangabe uphoxekile sekufanele ulahlekelwe ukuzithemba kwakho. Yabo nakho uyakwakha njengoba ngisho ukuthi kufanele ukwakhe each and every day kufanele wakho ukuzithemba kwena. Kunezinto ekufanele uzenze njengokuzinakekela. Mawuyinsiza kufanele ukwazi ukuzinakekela. Ukwazi ukuzinakekela, unakekela umzimba wakho, ufunde nangezinto, ube strong, ukwazi nanokuzivikela. Mangabe uyinsizwa kufanele uhlezi ready nangala ngoba impi ingasokana noma inini. Kodwa mangabe ungakwazi ukuphantsa noma nje ukugciza izindodo yoba nenkinga ngoba awukwazi ukuzivikela. So uyinkinga yomuntu mangabe unjalo. Kufanele ube kuleso simo sokuthi umuntu mangabe efika nje kuwena ekuhluza ngempama
usuyakhala uhambe uyobika udaba mhlambe ebhuti wakho. No, fanele nawe ukwazi ukuzivikela. Mangathiwa uhamba nentombazane, fanele naye izwe ukuthi hayi ngihamba nensizwa la, lo muntu umuntu engimthembayo. Noma mhlawumbe ngelinye ilanga uhamba nengane yakho yentombazane noma yomfana, fanele yazi ukuthi awubaba hayi yabo ngihamba nobaba ngisafe. Kodwa manje mangabe uhluleka ukuzivikela, yayibona lento engizama ukisho, fanele uhlezi uready mangabe uyinsizwa. So ungezwa ngikhuluma kanje, musa ukusaba, yabona. Mangabe ithekeni ufuna mhlawumbe uyifuna noma uyibona lapha ufuna ukuya kuyona, musa ucabanga kaningi, musa ucreate dialogue la ekhanda lakho ukuthi uzofika uthini. Iya kuyona, yabona. Ngoba ukuzibuze the moment usaba ukuthi okay yini oyisabayo kahle kahle, yini le la, noma yini lo yisabayo ukuthi izokwenzeka. Umuntu wesifazane is the easiest person or approachable emhlabeni, ngoba umuntu wesilisa uyena oyingozi okudlula umuntu wesifazane. Ngiyakwazi lokho. Umuntu wesifazane ngeke aze akushaye mangabe uyakuyena. Into yokuqala ekufanele ngeke aze akufake isibhacu sokuthi ya uthini ubingelela abantu noma uzama ukushela abantu. Faka induku. Cha. Mancane amathuba ukuthi angisho ukuthi abekho, bakhona abashayayo abantu besifazane abashayayo ngempela indaba yokudlala. Mawuyazi i-UFC uyobabona ukuthi kahle ubabona lapho ukuthi umuntu wesifazane nawe uyakwazi ukukhipha la, yabo. Kodwa nje mfethu umuntu ngeke avela akushaye nje, mancane amathuba ukuthi hayi uzofika kufaka induku ngenxa yokuthi usekuyena, ungafika umbingelela mhlawumbe usuxoxa naye, yabona. Ngeke uzushawe okokuqala lokho, ngeke uzuphume igazi, ngeke uzugwazwe, ngeke uzufe, ngeke uzuphuma unebhophe elingaka. Kodwa manje usaba ukuthi mhlawumbe ngasakhuluma into ongayithandi noma mhlawumbe ukuphoxeka, vele le nto ngeke uzuyivimba, yabona. So mangabe yakuyena umuntu wesifazane zitshela ukuthi hayi naye wenze njani, uyakufuna njengoba nawe umfuna, yabo. Zitshele lokho. So ukhululeke ukufike njalo ukhulume umbingelele. Uqala nje umbingelele, ungayi ngokuthi kufanele ubigagu usebenzise amazwi uzibona insizwa zasemakhaya awududlu ntombi yabo zishaye zibheke ngolimi, yabona zicoca amagama, ilalele ke nentombazane ubhuti awukhuluma cha hamba kanjalo, xoxa naye umuntu. Ungathathi ngokuthi wena kufanele mangabe yakuyena approach fanele ufike namagama strong, awududlu madolo kanyoka, angithandi wena kwasho kwacima, yabona lokhu ukhulumile ekulalele, cha, yabona. Ngoba mangabe wenze njalo angisho ukuthi akusebenzi lokho. Kodwa mangabe usufika edolobheni kwenzakalani, noma mangabe usule phesheya kwezilwandle kwenzakalani, uyokwenza njani, ufike ukhulume kanjalo ngesingisi, cha. Ngobani kufanele uqale ingxoxo, umuntu ukumbingelela, yabona. Umbingelela nje bese ukhuluma naye ingxoxo nje enormal, yabona. Umbuzo impilo, mhlambe yini ayilindile ngaleso sikhathi, mangabe ukhonta ayilinde usixoxele naye ube free. Bese kuba ukuthi wenze njani, ufuna phela ukwazi uxhumane naye. Umthetho ngakujabulela ukuthi hayi niphinde nibonane, usuthatha inamba yakhe mfowethu, yabona. Kodwa mfowethu umuntu ongenayo intombi umuntu owenza ngamabomu, yabona. Nje mangabe ulandela umqeqeshi wensizwa ongenayo intombi usekwenza amabomu, ngoba kulula ngendlela eyisimanga, kulula ngendlela eyisimanga. Kodwa wena mangabe uzofaka emqondweni nakho ukuthi hayi kufanele ube igagu, kufanele ube namagwama acecekile, mangabe ufika kuyena uzoba novalo. Kanti relax, iyakuyena, ufike ukhulume ube free, yabona. Khombisa ukuzithemba, yabona. Ngoba into eqeda uvalo ukwenze njani, ukuyenza into eqeda uvalo ukuyenza into, iba nomnyakazo, take action. Basho kanjalo ngesingisi. The only thing ongayenza ukuze uqede uvalo is to take action. So nawe isikhundleni sokuthi lo ucabanga kaningi, take action. Nangiya boom yakuyena, ufika umbingelela, ingxoxo izozihambela emva kwalokho, yabo. Noma ukuthi uyabona ukuthi amagama kuphela emthetho hayi bengithi angizokubingelela nje ngibe seduze kwakho ukuthi uyaphila, kodwa umdedele naye akhulume.
yabona. Abantu besifazane they are friendly, and into ekufanele uunderstand, yabo lo sokuzitshela ukuthi wena hayi lo ngizomwina kalula, uyelo zofika kunikeza ipani phuhlu ipani, bese kuthi lo ozitshela ukuthi hayi lo angina chance, ngeke la ngeke ngize ngilunge, is the one othola ukuthi yena uzowelcome and uthola ukuthi uyena onamathuba amaningi ukuthi usingile futhi noma uwine kuyena, yabona. That's why ngithi kuwena kufanele uunderstand ukuthi abantu besifazane batreat ngendlela eyodwa, ukuthi nje umuntu wesifazane bahloniphe bonke ngendlela efanayo. Ungakhethi ukuthi hayi lo ngoba muhle udinga special attention, hayi lo ngoba akangichazi hayi fanele ngimhlinele. Cha, umuntu wesifazane mtreat ngendlela eyodwa efanayo, yabona. Nakhona mhla usuthola inamba yeThekwini mhlamba enhle nomzimba omuhle, awusho ukuthi kufanele ngoba emuhle yena kufanele utatazeleke manje ke sekufanele ufone ngalo lolo suku othole ngayo inamba. Bathatha ngendlela eyodwa, yabona. Ubuhle bakhe mabungakutatazelisi, mabungakwenzi ulahlekelwe ubuwena, ngoba the moment usumthathiso owe celebrate usumglorify, that's when ayizobona ukuthi wena ngathi uyifan yakhe, because wena njani umthathisa owe celebrate uzokuphendula ifan yakhe ke la into ongayifuni, yabona. So iyamfowethu kuThekwini, the only way to build the confidence is to take action. Ngesingisi kusho njalo, yabona. Kodwa ukuzithemba kwakho mfowethu makungarely ezintweni ezithize, fana nehappiness yakho. Mangabe umuntu ohleze miserable, othi mangabe seholile ajabule, yabona. Uyinkinga yomuntu mangabe unjalo. Fanele mangabe umuntu uphile nje uzirelaxele, ube umuntu nje ohappy. Kube ukuthi mangabe usuholile noma usuthola imali, then imali ikunyuse lokho leyo happiness yakho. Ificile vele mhlawumbe u50% noma u60%, but yona mangabe isifikile imali ithathe ibeke kwelinye izinto, kunokuthi ifike nje ku0% wena ngoba imali awunayo, mayisekhona cha, uphile kabuhlungu mangabe unjalo. Ngeke uze enjoy ukuba semhlabeni, yabona. Uyofaka kabuhlungu, usheshufe futhi, ngoba izinto ezibalekile kwena uzidependisa kwezinye izinto ezi-external, yabona. So awuhlukane nokuba igwala mfethu. Lo ngaqonywa kakho yi-choice yakho, and into ongayisusa nanoma inini leyo, and into ekufanele uunderstand, yabona mangabe uthi wena ulinda ukuthi awuzube nemali, ngiyakutshela uyobe isishimane esinemali, ngoba imali awusho ukuthi umuntu wesifazane iyamdonsa nje, cha, ikunikeza advantage. Nakhona kusafanele ukhulume, yabona. Kusafanele ukhulume. Sengasho ke mina ama-gold digger, abantu abazofuna leyo mali yakho, ababona ukuthi nali ibhodo liyaconsa yabo bazo. Mina ngisho iThekwini, yabona iThekwini right, umuntu ungathi efika kwena usezo elethwa izinto ezithize kwena. Ngikhuluma mina ngomuntu ofike ngothando kuwena, yabona. Nakhona mangabe selingasekho uyokwazi ukutshela ukuthi hayi, yabo, obe usihlanganisile akusekho. Hayi umuntu ozohlala bambelele kuwena, hayi angisamthandi kodwa ngoba unayo imali ngizoqhubeka ngidlela imali yakhe. Cha, khona amaThekwini answempu kabla anezinto zawo, angeke azaloku edependela kuwena. Nalo azothengela wena, unayo imali yakhe, akube wona akuthengelayo, akuspoilayo, enza yonke into. Indaba yakuthanda uthando, yabona. Kodwa manje uyolithola kanjani uthando mangabe wena ukholelwa ekutheni hayi imali eyokwenza ezenjani uthola umuntu wesifazane? Cha, yabo. Fanele uzi-understand zonke lezo zinto, yabo. Kodwa nje qonywa mfethu. Uyabona nje mangabe iThekwini usuzimisele, ngabantu besifazane bagcwele yonke indawo la hamba khona umuntu wesifazane uhlangabezana naye. Mawugibela itekisi nanga umuntu wesifazane eduze kwakho, khuluma naye. Yini ekuvimbayo? Uvinjwe yini njengoba intombi ungenawo ungaqonyiwe, yabo. Mawuhamba awazi ukuthi ungaze uhlanganise u30 awunantombi, awukazi uhlabe kubi nje kuthula ikuthenya. Leyo nto leyo
ungayivumeli uyohlezi waphila ngelokhuza ngeponya koze kube yinini yabona umuzi kayihlo uyovusa kanjani mangabe kukanjalo ngoba amandla wonke akuwena yabona mangabe umuntu wesilisa ujabula kabi thina sine advantage enhle kabi nabantu besifazane umuntu wesifazane uyalinda ukuthi azazoshela yabona kuze eze yabona kanti wena oqondayo ukuthi hayi awuthi ngqonqozela uthi ngiyela ngishelelo une advantage emnandi why ungayisebenzisi yabona yakubugwala qonywa sho